Yilo. Yo, ayivosengenzeni kani? Hawu, kani lezi zinto ezinamathelanga la ziyakwazi ukumuva kani? Yo, jama ngilungise. Nakhona ngisazi ukuthi bekuhleli njani. Bekuhleli isovele. Noma yo, anisitsheli lokho anisitsheli lokho thina siyi-Kaizer Chiefs angeke sizwe ngani. This is how we see the log table. So manje kumele kwenziwe njani kahle kahle ngokwakho? Kaphuma ikore ngene umuntu. Ilo esikudingayo. Okwamanje amadlozi nathi, ingilozi zinathi, indodana inathi, ubaba unathi. Sikhala ngani kamakade khala ngobisi? Good morning, class. Morning, sir. Let us open page Orlando Pirate. Which page is that, sir? Page 1, man. Hey, Yo, I'm thanks. ona mabhakani akho hlwana. Hayi number 2 yona ngeke sivume. Number 2 ngeke sivume. Sibo number 1 sonke. So i2 sihlele ku number 1. Ayikho enye indlela. Ngeke sivume bo number 2. Bo number 2 bona ngeke khohlwana. Izoba inamo le uJesu. As long injesu salingana ngama point, akekho lo muntu azohlala ku number 2. Sihlala soyi2 lapha ku number 1. Sisonke lapha ku number 1. Asihlukani. Sizohlukaniswa ama point. Leyo nokuthi sizohlukanisa ama goal different. 1 goal different. Izohlukanisa thina nani? Never. Lokho ngeke dala nidlala ngeSundowns nina. Singekho lapha phezulu. Nidlala ngeSundowns last season. Sinibhekile sathi wabona lapha. This season sila nani? Kuzoba kunamuntu uNkulunkulu ngiyakutshela lapha phezulu. Ngiyakutshela. Hello makhosi. Bhaka mfowethu. Kanti bekephi tikhiya ngoba ngihlanga utshela ukuthi faka phasi kwemate tikhiya tala ekhaya. Isikhiye mfowethu uzosithola laphana kwi-security. We makhosi sohlula necleaner, uclean nje. Hayi ungadinwa bafu, ungadinwa kunjena nje mfowethu. Hayibo, kangcola kangaka. Bantu babonakala ukuthi abakajwayele la. Buthaza into yakho ihlahlekane kwisigede man. Lapha ngiyabuya Mabesho baba bayahamba. Mabesho baba bayahamba yasiphalaza. Hamba ke baba bathi bahamba neleague. Yabona nje bona bayibona bayongena eNorway nabo njengoba beku number 1 bathi bayahamba mabesho. Athola la bahleli. Lokunsiphalaza ndawo esizofike futhi siyoqhama ngendiza seyithola nihleli nigwedle. Sihambe naye. Ngesingabayi bakude. Akude kusho indlela abasiphalaza ngayo abayibona bese behambile. Sebahambile hayi. Ahlukaniswa nama point goal difference. Goal difference. Na le goal difference iyodwa ukuthi sengaze nisiphalaze. Siphalaze here. Ansazi amakhosi abafana bokuthula noxolo bayonithola nisasiphalaza here sukumani lapho sukumani kusekuseni tengeniyeke Bingelela chomi Sonwena nibo beach. bazwa muhle Ingakho bengizona bakusondelani ukuthi ngimuhle. these more teams, they want to see us out of this competition. Bafuna ukusibona siphumile lapha. Ngiyabona iPirates bayiza lapha or Peter Mukaba. They are where Sesane got injured and never came big. Ngiyabona lapha iSundowns bayisa what King Zweliti. King bayisa lapha ku stadium sa King lapha. Ngiyabona ukuthi bafuna siphume. iChiefs yona bayisa kuphi? Bapha abanye la. Phela kuzoba nenkinga. Baphi? Shu.
yazi kade ngiyibuza ukuthi i-team enkulu manje iyozidlala ngomhla 26 ngempela mhlawumbe uGoogle wami awukho updated ngeke. Mhla 26 kudanga indlala yodwa iKaizer singayiboni. I-team eperforma kahle kanje kulezi insuku ngoba phela i-team isefomini kulezi insuku oBatman noPhiri basefomini. Hawu. Sebefuna ibe nama game in hand njalo ibekwa mfethu. Yazi ukuthi lento ama game in hand ibheda kanjani jaha unogwaja kagesi yabo. Angithi hawu kambe khona lo msangano wale cup le Kaizer Chiefs engenandaba nawo and udlala kule weekend. Phela iKaizer inandaba nale cup le yabo. Ngakhasha shayiphumela izoyiphazamisa into eningi. Ngakhasha iyanyamalala absent father. Kodwa ke mawabuka lama fixture mfethu hayi cace bha asaziye ngoba iSundowns kuyenzeka ishawe iGolden Arrows possible kuyenzeka thina kwesikhukhuna so idablela nje kalula abafana bomlungu kahle siyayithatha nje le cup nje fanele already siyibale nje izinto esingakuthina vele siphethe iqwibhili phela zabadlali manje. Sawubona. Yebo. Kahle wena we deserve ne respect yami. Futhi ye wena ngizolanda amaqanda ama-3. Three eggs, 3 goals. See you at the top.